Ngibingelele bantwana benkosi. Namhlanje kuyimini yeSabatha. Ngithi-ke ke ngibuye ngizofakaza nami ngaloNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba wathuma uShembe emhlabeni ukuba azosivusela ubungcwele bobuNazaretha. Ngiyabingelela-ke ngesibingelelo sokuthi ubungcwele buyintando kaNkulunkulu, ubungcwele buyigugu likaNkulunkulu. Okuphambili kunakho konke kulo nkulumo yami ukubabaza nokufundisa nokwazisa ukuthi uNkulunkulu uyabathanda abamthandayo futhi ubenzela umusa wakhe abamkhonza ngokweqiniso, abangamkhonzi ngezindebe zomlomo kodwa izenzo zabo ziphambane nabakushoyo. Namhlanje nginevuso nje lokuthi-ke ngikhulume ngendaba yokukhonza uNkulunkulu nokuthanda uNkulunkulu. Kunencwadi lapha kwiziKronike 28 lapho khona uDavide wayeluleka khona indodana yakhe uSolomon. Uthi, wena Solomon ndodana yami, yazisa uNkulunkulu kayihlo umthande, umazise, umfune, umthole, ngoba uma umfuna uyamfumana. Angiyikhowuthi verbatim, ngiyikhowutha nje as a reference yento engikhuluma ngayo ukuthi kuhle ukukhonza uNkulunkulu, futhi nje kokuqala kuhle ukufundisa indodana yakho noba abantwana bakho ukukhonza uNkulunkulu okuwuye, okuwuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ngoba lokho uma ukufundise yena uyoba nalo igunya lokusho njengoba uDavide eshilo. Siyazi ukuthi uDavide wayemkhonza kakhulu uNkulunkulu, wayemthanda uNkulunkulu kakhulu. Akukho uDavide ayekwenza okuphambana nemfuno kaNkulunkulu. Kwakuthi noma onile uDavide yone uNkulunkulu, ambathe ingubo yamasaka, ayibhuqe phansi, akhuleke, acele uxolo kuNkulunkulu ngesona ayesuke esenzile. Lokho kuwukusho ukuthi uNkulunkulu wayefika kuqala empilweni kaDavide. Ngaleyo ndlela wayeneqholo uDavide lokuthi ayale indodana yakhe ukuthi kayazise ayifune uNkulunkulu kayise. Uma emfuna eyomfumana ngoba wayemazi lo nkulunkulu kayise. Kuyenzeka uthole obaba bethu bafa uNkulunkulu bengamazi. Bafundise ngezinto othi mawusuwaze uNkulunkulu ubone ukuthi lezi zinto ziphambene nomyalo kaNkulunkulu. Busuzibuza ukuthi kambe lamazwi akhulunywa uDavide la eyala khona uSolomon indodana yakhe kufanele yini mina njengoba sengazi uNkulunkulu kodwa lo nkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba ngingamkhonzi, ngikhonze lokho okwakukhonzwa ubaba, ngoba le ncwadi ithi angazise uNkulunkulu kababa. Lapha kukhuluma umuntu owayemazi uNkulunkulu, owayeseke wabona izimangaliso zenziwa uNkulunkulu phambi kwakhe, osake wafikelwa abaprofeti bemlethele umyalezo kaNkulunkulu ngakufanele akwenze noma ngamaphutha awenzileyo. Ingakho-ke neqholo lokuthi athi indodana yami yazi uNkulunkulu kayihlo, ngoba wayengakhonzi onkulunkulu, wayekhonza uNkulunkulu kuphela. Uma ngabe umzali wakho wahamba emhlabeni engamazi uNkulunkulu, wena uNkulunkulu usumazi, kuwumsebenzi wakho njengondodana kayihlo
owukuthi ucelele uyihlo into ethelele ezulwini ngoba wahamba engamazi uNkulunkulu. Uthi uShembe mehlabelela uthi ngikhumbule izihlobo ezihambile ngalendlela ekufeni zisesebumnyameni. Uthi bakhumbule wena Nkosi obaba bethu bahambile ngalendlela ekufeni besesebumnyameni. Ukuba semnyameni ke kuwukuthi awumazanga uNkulunkulu ngoba izwi lakhe alifikanga endlebeni zakho ngoba kafikanga umuntu okuthumelela izwi likaNkulunkulu. Uma ngabe usumazi uNkulunkulu awusenaso isizathu sokuyithethelela njengabazali bethu okhokho bethu ababe nezwi lokuyithethelela ethi Nkosi thina sahamba uShembe engakafiki emhlabeni ukuthi asifundise izwi lakho. Sasazi ukuthi onkulunkulu bethu abazali bethu noma onkulunkulu bethu okhokho bethu. Ilokho esasikwazi esasikufunde kubazali bethu. Namhlanje ke ngifisa emoyeni wami ukukhuluma ngokukholwa okuyize noma ukukholwa ngesizathu esirong. Siyazi ukuthi ukukholwa kuwethemba uNkulunkulu, kwazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ukukholwa mawukholwa kuwukwazi ukuthi uNkulunkulu ukhona noma ukukholelwa ekutheni ikhona impilo emva kokufa. Nokuthi impilo noma ukuthi ukukholwa kunemithetho ekulawulayo lokho kukholwa. Ngizokhuluma ngeinkolo ezintathu engizaziyo kuma-Afrika, angisho njalo kuma-Afrika, ikakhulukazi endlini ensundu, ikakhulukazi esizweni samaNguni. Kukhona inkolo yabadala okuthweni ukholelwe kwabadala kwabangasekho. Bebethi kabathi inkolo yamadlozi. Angithandi kahle ukuthi usebenzisa leli gama lamadlozi ngoba linama meaning ahlukene, linezincazelo ezahlukene esuke ingasho lokho abantu abasuke bekusho. Kodwa ngizothi inkolo yokukholelwa kwabadala. Bese kuba khona inkolo yobuKristu. Bese kuba khona inkolo yobuNazaretha njengalokhu yafundiswa uShembe. Lezo inkolo ezintathu engifisa ukukhuluma ngazo. Njengoba ngithe yonke inkolo inemithetho yakhona eyilawulayo okuthiwa kufanele uyephule. Ngeke ngabona enye ividiyo la ku TikTok omunye ubaba ekhuluma ngendaba ukuthi kulungile ukuthi izinkolo zixabanisa imindeni noma zehlukanisa imindeni. Wabeka ngendlela abeka ngayo. Khona la ngivumelana khona naye kodwa khona futhi la engihambisani khona naye. Kodwa ngizokuchaza lokho ngokuhamba kwesikhathi. Inkolo yemsamo noma inkolo yabadala inomthetho wayo oyilawulayo. Njengokuthi inkolo yabadala isho ukuthi kufuna uhlale ubuye uhlabe, wenze umsebenzi, wenzela abadala isithebe, kuthiwa isithebe, ubanika ukudla. Ngoba inkolo yabadala ikholelwa ukuthenini abadala bakhona phakathi kwegceke, ibona abaphethe impilo yegceke, abantu abangasekho. Abadala inkolo yabadala inomthetho ukuthi awubangwa umsindo egcekeni. Inkolo yabadala ithi awachithwa amanzi egcekeni. Imithetho leyo elawula inkolo yabadala. Inkolo yabadala ithi mawuhlaba uzohlaba ekhaya kunemigudu okufanele uyilandele eqinisekisa ukuthi lokho okuhlaba kwakho kuzoba into emukelekileyo kulabo abahlabelayo. Inkolo yabadala inomthetho ukuthi uma ngabe uzohlaba kufanele ugaye utshwala, kube khona utshwala ekhaya ukuze
lokho kuhlaba kwakho noma lo msebenzi wakho wamukeleke. Yonke lezo zinto ziyimthetho yokulawula inkolo yabadala okufanele bawugcine. Uma ungakwenzi lokho egcekeni eliphethwe abadala uyungemukeleki, awemukeleki, ngoba kuye kuthiwe abadala bazocunuka, abadala besebenza izinto ezingezinhle egcekeni ngoba bediniwe. Inkolo leyo, umthetho lowo ohambisana nenkolo yokukhonza abadala. Enkolweni yabadala isekuthenini yonke into oyizuzayo noma oyitholayo noma embe eyenzeka kuwena yenziwa abadala. Enkolweni yabadala akukho la okungena khona, akukho la kuba khona indaba okukhulunywa khona ngokuthi okwenzeka kwenziwa uNkulunkulu noma okwenzeka kwenziwa uSathane. Kodwa kuye kuthiwe nje uma kukuhle abadala bajabulile, makukubi abadala badiniwe, njalo njalo. Akukho la kukhulunywa khona ngoNkulunkulu, akukho la kukhulunywa khona ngoSathane. Bese kuba khona inkolo yobuKristu. Inkolo yobuKristu ikholelwa ukuthi imithetho yakhona ayikho into ehlanganisa nabadala. Abantu abangasekho ayikho into okukhulunywa ngayo, kuphela enkolweni yobuKristu ikhulunywa ngoJesu. Yonke into eyenziwayo noma into oyizuzayo uyizuza ngoJesu. uJesu kuphela okuyena bathi umqalisi nomphelelisi wempilo yabo yobuKristu. Inkolo yobuKristu ayivumi ukuthi uyihlanganise nezinto ezithinta abadala, ngizosebenzisa igama lokuthi amadlozi in the context, out of context angisho njalo. Kodwa ngalokho engikukhulumayo ngenxa yokuthi inkulumo ejwayelekile ngizothi amadlozi. Inkolo yobuKristu ayikho into ebahlanganisa namadlozi. Umthetho lo wasenkolweni yobuKristu. Konke okuzuzayo uma uMkristu uphiwe uJesu. Konke okuzuzayo okubo okwenzekile kuwena uJesu. So nabo akukho la kuvela khona ithuba lokuthi okwenzekile uNkulunkulu, okwenzekile uSathane, kodwa into ephambili enkolweni yobuKristu uJesu. Inemithetho yakhona ke nayo okufanele ilandelwe, nakubeke iyehlukahlukana, ingafani ngokwenkolo nenkolo, kodwa okuphambili kubona kuwukuthi uma bekhonza bakhonza uJesu. Bese kuba khona inkolo yobuNazaretha. Inkolo yobuNazaretha le esayifundiswa uShembe inemithetho nayo yakhona. Imithetho yakhona ikakhulukazi incike ezimfundisweni zikaMosi, ekugcineni kwemiyalo kaMosi njengalokhu ibhaliwe. uShembe washo njalo wathi gcinani imiyalo kaNkulunkulu njengolokhu ibhaliwe, ayinilobele yona ngenceku yakhe uMose. Ukuthi yonke imithetho yeBhayibheli eTestamenteni elidala eyalotshwa uMose nabaprofeti, uma ngumNazaretha ulindeleke ukuthi uyigcine leyo mthetho yonke, awukho ongawugcini kuwumthetho. Uma ungumNazaretha kuye kuthiwe-ke mangabe abantu bekhuluma bethi-ke manithi nigcina umthetho, niyawugcina nomthetho wokuthi umuntu owonile kabulawe. Akuwumthetho lewo. Ukuthi nje umuntu owenza ukuthi akabulawa akuyiwo umthetho, ngeke ukuthole nje emthethweni eyishumi. Kodwa lokho isijeziso
somuntu owephula umthetho, esithi umuntu onile akabulawa. Isijeziso leso sokwephula umthetho akuyi umthetho, okuwukuthi uJesu njengoba athi kubantu uma bebambelwe wayephingile bethi umthetho uthi akakhandwe ngamatshe, wathi uJesu ngiyanivumela, ongenaso isona kamkhanda akaqale phansi, akaqale yena amkhande noma amshaye ngamatshe. uJesu wayengasho ukuthi umthetho uthi umuntu akashaywe ngamatshe, kodwa umthetho uthi umuntu akangaphingi. Mase phingiwe wenziwani? Ukhandwa ngamatshe. Isijeziso singashintsha kodwa umthetho ngeke ushintshe. Kodwa isijeziso sokwephula umthetho singashintsha. Ngithi-ke inkolo lezi engibalile njengoba zinjalo nemithetho yazo, ama-original zakhona lawo. EbuNazaretheni, AmaNazaretha ayazi ukuthi khona abantu abangasekho, kodwa ayibakhonzi ubuNazaretha labo bantu, kodwa iyabakhumbula, iyabazi ukuthi bakhona. UmNazaretha uma enzekele into enhle uyethi uShembe ngiyenzele uShembe. Sengangayichaza indaba ukuthi masikhuluma ngokuthi into siyenzele uShembe sisuke sikhulumani, ukuthi sisuke sisho ukuthi ukhona uNkulunkulu ogama lakhe linguShembe, ukhona umuntu osibongo sakhe singuShembe. Ngangayichaza leyo nto ukuthi ihlukanaphi, ukuthi uShembe igama uNkulunkulu alinika umoya oyingcwele owangena kuShembe entabeni yaseNhlangakazi, wathi igama lalowo moya linguShembe. Ungena kuShembe, uNkulunkulu azakhela yena abe yisitsha sokuhlala umoya oyingcwele ogama lawo linguShembe. Sengangakuchaza-ke ngaphambilini, angizukuphinda ngikusho, kodwa bengifuna ukusho namhlanje, bengifisa ukukusho ile nto yokuthi wakhona ukukholwa, umuntu akholelwa isizathu esirong. Ngikusholani lokho? Ngoba lezi inkolo engiyibalile ey'ntathu zinama-fake akhona, ama-fake. Nganoma ngizothi amapokoza noma ngizothi yini, kodwa zinemithiksi yakhona. Khona abantu abakhonza inkolo yabadala, kodwa bese beyibhanqa nokukholwa lokhu okubili engubalile. Uthola ukuthi umuntu ukhonza inkolo yabadala kodwa futhi ungumKristu. Lezo zinto ngithe ayihlangani ngokobuKristu. Uthola ukuthi umuntu uyikholwa, uyiKristu, uwumKristu, kodwa futhi uya-relate nabantu abadala abangasekho. Uyahlaba, uyabhula, ushisa impepho, yonke leyo nto, kodwa futhi khona lapho ukhonza uJesu. Lokho-ke mina ngithi kuyi-fake, kuyinkolo yabadala eyi-fake, kuyinkolo yabadala eyi-fake. Ngoba ngokwenkolo yabadala ayikho into enye ufanele uyihlanganise nokukholwa, lokhu kukholwa kwasentshonalanga awukwazi ukukuhlanganisa. Kanjalo futhi khona uthola ukuthi umuntu ukholelwa kwabadala, ukuthi zonke izinto zakhe zenziwe abadala, akakwazi ukuthi ebesethi ngiyenzele uJesu, uyethi ngiyenzelwe abakithi. Uyenzelwe ubani phakathi kwalezi zinto? Uyenzelwe uJesu noma uyenzelwe abakubo? Uma ngabe yenzelwe abakubo, uJesu udlale liphi iqhaza lapho? Iyiphi i-role edlalwe uJesu lapho ekwenzekeni kwaleso sigameko esenzekileyo uma ngabe yenzelwe ngabadala? Shuthi lokho manje sekuyini? Sekuyi-fake yenkolo yabadala, ayiseyi-original. Ngoba i-original nje ithi
uma nginento engenzekele kufanele mina ngibonge abadala. uJesu akangeni ndawo. Kanjalo futhi noShemba akangeni ndawo, ngoba khona abanye abathi bekhonza abadala bengamaNazaretha futhi. Ukuthi umuntu mehlelwe okuhle okuhle kwenzela abakubo. Mawukuthi wenzeke okubi, okubi kwenzelwe abakubo. uNkulunkulu akangeni ndawo, Shemba akangeni ndawo, uJesu akangeni ndawo. Manje lokho ama-fake enkolo lawo. Oshuthi ngamafuphi lo muntu unesinye isizathu sokuyibhanqa lezi zinto zombili, okuwukuthi manje ukukholwa okuyize, ukukholwa oku-wrong, okungeyikho. Ngoba manje umbhalo uthi awukwazi ukukhonza onkulunkulu ababili. Awukwazi ukukhonza amakhosi amabili, ngoba enye uzoyizonda enye uyithanda. So lokho ukholwa lezizathu ongeyiso. Ngoba uma ngabe kuwukuthi ngempela inkolo yobuKristu ithi ukukhonza abadala noma ukwazisa abadala kuwukwazisa idimoni, kuwukuthi manje-ke wena ukuphi? Where are you? Ukhonza idimoni plus uNkulunkulu? Ngoba phela kufanele uma ngabe uwumKristu subscribe kwimithetho yobuKristu. Uma kuya ngokuthi inkolo yabadala, subscribe kwimithetho yenkolo yabadala. Kangawothi uma umNazaretha uthi ungumNazaretha kodwa futhi ukhonzwa kabadala, wazi ukuthi ma uzokwenza umsebenzi kufanele ugaye utshwala, kodwa umNazaretha uthi awuhlanganisi lutho, ayikho into ekuhlanganisa wena notshwala. Ikuphi lapho kuyikho? Okusho ukuthi manje wena uyifake yeNazaretha, uyipokoza leNazaretha, ngoba ukwazi ukukhonza uNkulunkulu ababili. uNkulunkulu uthi uma umNazaretha uyazehlukanisa. Ukuzehlukanisa kusho ukuthi you have got nothing to do. Ayikho into ekuhlanganisa notshwala uma umNazaretha. Kodwa khona lapho ubeka umamsamo emsamo, ukhambo oluncane emsamo, khona lapho futhi uthi Shembe, uthi uNkulunkulu, uthini lokho okushoyo. Akuhlangani, it doesn't mix. Ayihlangani lezi zinto zombili. So khona abantu ababama inkolo yobadala ngesizathu esirong, abe inkolo yobuKristu ngesizathu esirong, abe inkolo yobuNazaretha ngesizathu esirong. Uthola omunye uhlanganisa inkolo yobuNazaretha nenkolo yabadala ngobuthi eNazaretha inkolo yesintu, of which is wrong. ubuNazaretha inkolo kaNkulunkulu, ingakho ethi uShembe gcinani imiyalo kaNkulunkulu njengoba ilotshiwe uMose. Incwadi elotshiwe uMose ithi umuntu owumNazaretha akasihlanganisi notshwala. So ke manje uma ngabe wena uzogcina imithetho kaNkulunkulu njengoba ilotshiwe uMose, khona lapho futhi ugcina imithetho yabadala ukuthi oga utshwala, which is which lapho kuhlanganaphi? Akuhlangani, that's the thing. Manje ngamafuphi uyifake yeNazaretha, ukholelwa isizathu esirong sokuthi wena uyafuna ukukhonza uNkulunkulu, khona lapho futhi awufuni ukushiya ukukhonza abadala. AmaNazaretha abakhonzi abadala ayabakhumbula, ingakho ithi sikhumbula izihlobo nabazali bethu. Siyabakhumbula ngendlela asayifundiswa ngayo uShembe ukuthi siyobakhumbula kanjani. Manje lokho ukukholwa ngendlela ongeyiyo noma ukukholwa ngesizathu esirong. Abanye bakholelwa ukuthi ngifuna ukuthi mase ngcwatshwa amakholwa. Why ufuna ukungcwatshwa amakholwa ibikhona inkolo oyithandayo? Uma uthanda ubuKristu, why ufuna ukungcwatshwa abantu abangewona amaKristu? Uma umNazaretha, why ufuna ukungcwatshwa abantu abangewona amaNazaretha? Uma ukholwa enkolweni yabadala, why ufuna ukungcwatshwa abantu abangeyo enkolo yabadala? Ngoba inkolo nenkolo inomthetho wakhona.
ngoba inkolo nje yamasiko lawesintu inkolo uqobo lwayo imithetho leyo amasiko umthetho wenkolo yabadala. So manje-ke kuye kube into eyindida-ke uma ngabe ufuna ukuhlanganisa izinto ezimbili ezinemithetho engafani. Ukukholwa oku-wrong kwesizathu esi-wrong. Ma uzozokholwa ingakho abawuthola ukuthi abantu abaningi bayahlupha emabandleni ngoba bafuna ukuthi kushintshwe imithetho yamabandla ukuze ifeze lezi zinto zabo zey'nkolo zabo, ihlanganise lezi iy'nkolo zabo. Umuntu ufuna ukuthatha imithetho yaleli kukholwa okungapha azoyifaka kulokhu ukukholwa okungapha bese kuyashayisana ngoba ufuna kwenziwe ngendlela ethandwa uyena, hhayi ngendlela ethandwa uNkulunkulu. Ukukholwa kuwukukhonza uNkulunkulu. Ukukholwa nje lokho kufanele kube ukukhonza uNkulunkulu ngemiyalo yakhe. Uma ngabe wena ukukholwa kwakho ufuna ukukhonza abadala, kulungile bakhonza abadala ngemithetho yabo. Ma wazi ukuthi wena uma ufa uya kubantu bakini, uzofa kubantu bakini, landela imithetho yabo phela uze ma ufika phambi kwabo bengakwali. Ma wazi ukuthi ma ufa uya kuNkulunkulu, ugcina imithetho kaNkulunkulu ngoba phela ukuze ma ufika uNkulunkulu angakwali. Ma wazi ukuthi uma ufa uya kuJesu, khonza phela uJesu ngendlela okushiwo ngayo ukuze ma ufa uye kuJesu lowo. Ungafuni ukuhlanganisa izinto ey'mbili ey'ngahlangani ngoba yileyo nto ehlupha emabandleni. Imvamisa labo bantu baba ne-dominance. La bantu abanjalo baba ne-dominance igcina iphumile inkolo esiporweni sikaNkulunkulu noma somyalo womprofethi noma semiyalo waleyo nkolo. Ngenxa yani yokufuna ukuhlanganisa izinto ezingahlangani. Ukukholwa umuntu uma efuna ukuba umKristu akabe umKristu phaqa. Angabe umKristu obhanqile oyi-hybrid. Sekuyinkolo ney'nkolo manje ngama-hybrid. Uthothi le nkolo inkolo ihlanganisa zonke lezi zinto zontathu. Zonke lezi iy'nkolo zentathu zihlangane kumuntu oyedwa noma ehlangane enkolweni eyodwa esiyi-hybrid manje engaseyi-original. Ugcina ungasathi which is which between this. So-ke bengifuna ukusho ukuthi thina njengamaNazaretha esifundisiwe ukuthi sigcine imiyalo kaNkulunkulu injoba injalo singayibhanqi neminye imiyalo yezinye izinto. Uma kunamasiko angahambisani nentando kaNkulunkulu asivumelekile ukwenza lawo masiko. Kanjalo namasiko nemikhuba yezinye iy'nkolo engavumelekile. Lo muntu obekhuluma ngokuthi nami mangumNazaretha uma umfowethu ehlaba engewumNazaretha mhlawumbe ekholwa inkolo yasemsamo, kufanele mina njengomNazaretha ngibe khona kuleyo nkolo, kuleyo msebenzi wakhe ngoba singumndeni asixabene. Angibe khona, angiphikisani nalokho, kufanele ngibe khona. Kodwa uma kunezinto ey'phikisana nomthetho obuNazaretha azenzayo umfowethu engingenakho ukuyishintsha, ngingaba khona kodwa ngingabi ingxenye yalowo msebenzi. Ake ngilinganise. Uma ngabe umfowethu ezokwenza umsebenzi ngeSabatha, uma umfowethu ezokwenza umsebenzi ngeSabatha, mina akungivumeli ukuthi ngiye kulowo msebenzi ngoba iSabatha usuku lokukhonza uNkulunkulu kuphela. Inkolo yobuNazaretha ayingivumeli ukuthi ngimhambele umfowethu ngiye kulowo msebenzi wakhe ngoba wenze ngeSabatha. Noma ngabe uthi mfowethu ngizokubekela ilokhuzana ukudla uzokudla ngeSabatha. The fact ukuthi nje la ekhaya kubasa umlilo kubasiwe kuyaphithizela okusho ukuthi uNkulunkulu ngamafupha akekho la ekhaya. Into engingayenza mina ngingafika ngoLwesihlanu mhla kuhlatshwa. Ngibe khona kumfowethu, umfowethu ahlabe enze konke okwenzekayo athathe inkomo ayifake endlini. Kuyothi-ke kusasa uma umfowethu esehlahlela esenzani ngingezi.
mina ngihambe ngesabatheni kuyothi makuphuma isabatha bese ngibuya-ke ngizohlanganyela nomfowethu owenza umsebenzi. Asixabene lapho, hhayi ukuthi ngeke ngingene kwamfowethu ngoba yili iNazaretha. Ku-wrong lokho, ku-wrong ukuthi ngeke ngize kwamfowethu ngoba eyiNazaretha. Kuphela mina ngihloniphe imithetho yobuNazaretha, ukuthi anginakuthi ngoba ngithanda umfowethu ngiyamthanda sekofanele manje uma yenza izinto ezingahambisani nobuNazaretha bese ngikwenza nami ngoba ngithi ngenzela yena. Cha, angikwazi ukwenza lokho, angikwazi ukwenza lokho. Letha loni-ke wobuKrestu, ubuKrestu-ke vele buyihlanganisi nezinto ey'thinta into ethinta abadala. UbuNazaretha abusho ukuthi asingayihlanganisi nakho, kodwa ithi sinamalimithi ukuthi sihamba sigcinephi ngendaba lezo zinto lezo. Ngoba uShembe uyasifundisa ukuthi uma sifuna ukuhlaba inkomo noma sifuna ukuhlaba imbuzi asoyihlaba kanjani. Yingakho kufanele ngibe khona mina ngoLwesihlanu ngesenze ngendlela yokuthi nami leyo nyama ehlatshiwe ikwazi ukuhlambuluka kumina ukuthi ngingayidla. Ngoba khona inyama ehlatshwa ngendlela ethizeni engavumelekile mina njengomNazaretha ukuyidla, ngoba umthetho uyanginqabela. Kangathi nomfowethu enkolweni yakhe yabadala kunezinto ongafanele azenze ngoba lezo zinto engamdalela umkhokha. Ngilinganise nje imbuzi, makuthiwa kuhlatshwa imbuzi yokugeza amanxeba omuntu osuke ehamba emhlabeni, umthetho wesintu wabadala uthi leyo mbuzi ayidliwa umndeni. Manje-ke umthetho lo naye umfowethu ngeke ayidle ngoba umthetho wenkolo yakhe uthi mhlawumbe uthole ukuthi mina njengomNazaretha ngithi mina imbuzi inyama ehlangene nokuthi kugezwane bekufuneka umswane kule nyama, inyama noqobo ayinasici. Kodwa thothi umfowethu ngokwenkolo yakhe yosemsamo ithi angikwazi ukuyidla leyo nyama. Ngiyalinganisa, angisho ukuthi amaNazaretha avumelekile ukudla leyo nyama. So bengizama ukuthi-ke enkolweni njengoba siney'nkolo ezahlukene nje, akhona ama-hybrid ey'nkolo okungeyinkolo okuyiyo ungqo yakhona. Lokho kuyasonela ukukholwa ngoba le nkolo yama-hybrid ivamise ukuba negugu nedumela, kube yiyona ethanda ukuthi ifuna ukudominate bese ilahla i-gist noma ilahle ukukholwa okuyikho kwaleyo nkolo. Uthola ukuthi nomuntu wenkolo yasemsamo usefuna ukupractice inkolo yakhe yasebuNazaretheni ekubeni enza inkolo yasemsamo. Sekuyi-hybrid leyo, sekuxabene nje ubendle. Uthola ukuthi ungumNazaretha ufuna ukugaya utshwala, ungumNazaretha ubeke nesinemfu la emsamo, njalo njalo. Kuphambene lokho nobuNazaretha uma nje usenkolweni, basenkolweni oyokwazi ukuthi uyimele ngayo phambi kwaNkulunkulu, ngoba ngeke u-akhawunte konkulunkulu ababili emva kokufa. Uma ukuwuthi umehluleli munye uNkulunkulu yokwehlulela ngezono ozenzile emhlabeni, khonza uNkulunkulu. Uma uthi uyohlulelwa abakini ngezono ezenzile emhlabeni, khonza abakini. Uma kuya uthi uyohlulelwa uJesu ngezono ozenzile emhlabeni, khonza phela uJesu. Ngoba ngeke uhlulelwa abantu ababili, amakhosi amabili, uyohlulelwa oyedwa omahluli. Yilokho-ke bengithi ngifisa namhlanje sikusherishe ngaleli suku lweSabatha ukuthi asibe ngcwele njengalokhu uNkulunkulu esezulwini wasehlukanisa nabanye wasenza sabangcwele ukuze sikhonze yena yedwa, singambhanqi nalutho olunye oluzomenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu onesihawu, onomhawu, ngoba uNkulunkulu uyabathanda abamthandayo. Inkosi ibusiseni ekuzwile.